Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni. Amen. Uma silapha Nkosi sisenkundleni yokuzalwa kobuNazaretha. Amen. Amen. Le nkundla esikuyo imnandi kakhulu. Yalithanda izwe lakithi emampondweni. Amen. Sasingazi ukuthi sewobani. Yasithanda inkosi yezulu nomhlaba wasithanda uJehova. Wayikhipha ezweni lakubo wayiletha ezweni lala. Yaphuma ekhaya kungekuhle. Ilanga aphuma ngalo waxoxa wathi sengiyahamba ngithunyiwe. Wathi maphume waphuma unina wamlandela wathi mntanami mawungitshele ukuthi ngizothi kubantu bala wayaphi wathe uyaphi. Wayibeka phansi imithwalo wathi lalela mama, ngithunyiwe ezweni lasempumalanga. Empumalanga ila ileli zwe lakithi. Kuthiwa ngiye khona khona abantwana bakaNkulunkulu abafunekayo. Ngithunyiwe, ngithunywe emakhosini omhlaba wakhona. Hawu, wathuma wakhe, hawu, kodwa ngizokwenza njani? Wathi mina ngiya empumalanga emampondweni. Wayekwazi ngani emampondweni? Wayephuma ezulwini, wayengaphumi emhlabeni. Wayengaphuma emhlabeni, wayephuma ezulwini. Ngoba zonke izinto wayezenza kwakuyizinto zezulu. Akabonge uNkulunkulu. Sathandwa thina ezweni lala kulomhlaba, sathandwa ngoShembe, sathandwa ngomqali wendlela. Ayibongwe inkosi. Wayethatha njalo imithwalo yakhe ehamba, wayiphinda unina ejobozela ejabhile, engazi ukuthi uzothi umntwana wakhe uyombona nini. Uma efika kuleli zwe mningi imisebenzi ayenza uShembe, ikakhulu ezweni lakithi eMzumbe wasebenza kakhulu. Njengoba uzwa imbongi zibonga nje, zibonga ngesimangaliso asenza. Ukhona umuzi owawusha umkhulu lo muzi umude wakhile okhalweni, kusho indlu kusasa kushenye, kusasa kushenye. Kuthe mase kusele yodwa bezwa ukuthi ukhona uShembe ey'ntabeni zasePhekmesiya, bahamba baya khona, bafike basho bathi baba sibhujelwe umuzi ushiswa isilwana asiboni sibona ngeziseyisho. Wathumela wathumela abantwana bakhe abefundisi, wathatha iduku lakhe walikhipha ephaketheni walidabula, laphuma idwedwe ibili. Wathi mi wena uyofika ulishocongo ulufake ofindo lwendlu phambi phezu komnyango, wena uyolifaka ngasemuva, ziyothi ziqhamuka ngala zifike khona leli findo, zithi ziqhamuka ngala zifike khona leli findo. Kuthiwa abantwana benkosi asikhulume ngemisebenzi afika uShembe waye ephuma ezweni lakubo. Amen. Ephuma ezulwini. Wayephuma ezulwini ngoba uShembe akayena umuntu uNkulunkulu. Imisebenzi yonke asenzela yona kusobala ukuthi uNkulunkulu. Amen. Abamthuma babemazi ukuthi bayolungisa izwe. Hayi bathi ukuqalaqalaza zaqhamuka zithi sezizoshisa zafika sekumushembe egcekeni umqali wendlela sathi hawu kwenze njani sebehambe balanda ushembe nangu ushembe usasivimbele awu bayajabula abantu abakholwa kuyena nathi ngakube siyakholwa makube inhliziyo yethu ayiphi imavangavanga kusho abathakathi abathunywayo bayonakala emzini yabantu bantwana abahle uma sikhuluma lezi ndaba ezazenziwa ushembe kusuke ungazi ukuthi uzothi wena wenze njani wenzani ushembe asimthandeni bantwana abahle Amen. Inkosi eyavela ezulwini eyazolungisa izwe uma ithi ngithunyiwe ngithunywe emakhosini ngiyawabongela amakhosi aphansi kukaShembe ngoba waphuma ezulwini iwe uthunywe emakhosini lamakhosi esinawo la ekhaya abizwe ezulwini aphume ezulwini egcotshiwe yaziwa ukuthi akhona lawa angakholwa azi ukuthi ukhona umbuso wamakhosi la ekhaya zikhonze ezinhle ngelinye ilanga wahamba efikile emzini waseBhekmesiya esaqala ukwakha imizi wafika bathi inkosi ukhona umlungu la odayisa ngendawo wathi ngikhapheni ngiye khona wahamba lo mlungu kuthiwa uManqula igama lakhe wafike wakhuluma nalo mlungu umlungu wathi hawu eyami indawo mina ngeke ngiyidayisele ikhafula oyadini inkosi yezulu yathi hawu kusho kubani lokho wathi ngizomlungisa wathi le ndawo sengiyayifuna ngempela-ke wathi ngiyahamba ngiye ezulwini ngilanda abelungu abazothi abazothenga le ndawo wahamba nempela wathulela umlungu banqonqoza abelungu emnyango wathi uyavula hawu abelungu washawa uvalo wathi nikani ushembe indawo yakhe nika ushembe indawo yakhe hayi wangamlaleli wahamba bahamba babuya kusasa wangalala umlungu oh wabona umlungu ukuthi hayi ngizofa waqala ukubuza ukuthi uphi ushembe la ekhona bathi usekuphakameni kuthiwa bantwana abahle asikhulume ngemisebenzi afike ushembe ayenza imisebenzi awafike wayenza la wahamba wathi ngiyahamba ngiya kuyena wahamba nempela wafika kuyena wafika wangamtholi ekuphakameni kwathiwa ukaZulu waya kaZulu hawu uwe ushembe nahe uwe ufuna indawo nahe woza sihamba uyothatha indawo yakho asuzuyithenga nangamali usethi woza ngiyokhombisa imincele indawo yakho ayibonke inkosi wadela wabona ukuthi hawu ayikho into eyimina wahamba wafika wamkhombisa ushembe indawo yakhe leyo ndawo wathi ubaba uzokwakha isikole kuyona nempela lesikole Size sakhiwa ubaba ilanga. Sikhona namanje siyafunda leso sikole. Bantwana bahle lithe izwi asilume kancane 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 kancane. Awuzinkulu indaba ezenziwa uShembe kulelizwe. Amen. Mawube ithuba likhona ngakube siyazisho nje siyasibeka ngamanana. Sijabula. Hawu, akabonge uShembe. Amen. Labamletha kulelizwe babemsusa emazulwini bemletha kithina ngoba bazi ukuthi siyahlupheka. Asinayo uNkulunkulu. Nababe noJesu Jesu wabashiya. Basala bengenabani. Thina sinenkosi namhlanje sibambele emadanda senze nje. Sithawu khona uShembe emhlabeni. Ayibonge inkosi. Amen. Ngicela ukwehlela ngezansi ngoba angifuni ukuze ngidlule ebangeni esiliphiweyo ayibonge inkosi. Amen.